ngaphandle kwendawo lapho khona uNkulunkulu ebuhlakanini bakhe wangena enhlizweni yomprofeti wenza ibandla eliphakamisa indaba yakhe ebhalwe ezinhlizweni zazo zonke izizwe, indaba yokuhlonipha umthetho kaJehova. Lapho khona sibona abantu befundiswa ngezimiso ezikhona kuzo zonke izizwe kuba bangabulali, bangebi, bangafakaza amanga, intombi zakithi zigcine ukuntubaza, insizwa zizigcine, ubugebengu kuphele, kube khona ukwethembeka. Leyo imithetho uJehova ayibhala enhlizweni zakhe wonke umuntu. Nakithi ke lapha kwaZulu khona izingceku zakhe eziwuqhubayo lowo msebenzi. Angiboni kodwa ukuthi ikhona indawo ewuqhuba ngempumelelo enkulu ukwedlula lena esiyibonayo lapha namhlanje kumaNazaretha amahle. Umfundisi uthe Shumayela wakhuluma ngomnye ukapteni owabona kwasezulwini wafikelwa zinyembezi. Awukwazi ungaboni ubukhulu bukaJehova nxa ubona izizwe zonke ziza zikhothama zibuyela kuye zithi umthetho wakho impela umele ukuba buyelwe kuwo. Kuyasidabukisa ke nokho ukuthi mhlambe ngeke sakubeka ngobuciko baneleyo lokhu kokuthi lapha eNingizimu Afrika ezweni lakithi kuyadingeka amazwi angezile ukuzogxeka abanye, kodwa amazwi amasha athi make kuphele ukuba ibandla likaJehova lidansele isiginci sopolitiki, lilalele ukuthi kuthiwani nemithetho eshakayo efaka ukuba abantu bangakwazi ukuphushula izisu babulala izingane esiswini, nokuthi abantu bobulili obufanayo bangaganana nakho konke, nobugebengu obonakala bubhidlanile ngenxa yokuthi izigebengu zinamalungelo abonakala ngathi makhulu kunawo abanye. Kufike ithuba lokuba ibandla manje lithi libuyisa umthetho kaJehova kube nguwo olawulayo ukuba izwe liphathwa kanjani. Ingakho ke lokhu sihamba size sifike lapha esibona khona umsebenzi kaJehova uqhutshwa ngegalelo elikhulu, umsebenzi wokukhumbuza abantu ukubuyela ebuntwini ngendlela yokuthi labo abenza imithetho sifikile isikhathi manje sokuba balalele badansele isiginci sebandla likaJehova. Kunzima ke ukuthi ngigweme lokhu engithe angizukwenza, ngikugwemile kodwa akufanele ukuba ngizokhuluma ipolitiki la, ngikhuluma ngezindaba zebandla. Kuyenzeka ke nje ukuthi thina njengeqembu lezombusazwe elingaxabani naqembu elinye, umongo wethu nenhloso yethu nqangi yikhona kanye okwenziwa libandla likaJehova, yikhona kanye okwenziwa ubuholi bendabuko, ukubuyisa ubuntu ukuze siphume kulolu daka esikulo ezweni lakithi, kungene emazingeni okubusa abantu abanokwesaba uJehova. Akulona-ke iphutha ngiyethemba ukuba ngizophawula lokhu engihlale ngikuphawula ko-television, emsakazweni, emaphepheni. Uma ngikuphawula la, ngikuphawula ekhaya. Yisekhaya lapha ngoba kwakhiwa ubuntu, kwakhiwa ukwesaba uNkulunkulu. Lokhu inadekho eyasungulelwa ukuba ithi makubuye kubantu bakithi. Siyazi-ke ukuthi ekwenzeni izinto singabantu basemhlabeni
mhlawumbe umlayezo omkhulu kangaka siwuphatha ngokubhimbi, kodwa nje iqiniso ukuthi inhliziyo yami iyajabula kakhulu ukuthi ngilitholile ithuba namhlanje lokuba nabantu abaningi kangaka behlanganiswe into eyodwa. Ungihlabe umxhwele umfundisi ekuqaleni ebandleni elihle lamaNazaretha ekhuluma ngomthetho kaJehova, ngoba-ke ngiyaqonda ukuthi amabandla onke ney'nkolo zonke eziphilayo yilokhu okumele ukuba zikuphakamise okwalotshwa nguJehova ey'nhliziyweni zazo zonke izizwe, njengoba esho kwaseRoma besibili uvesi 14 no-15 ukuthi uJehova waloba umthetho wakhe ey'nhliziyweni zabantu bonke, kwase-ke ethumba-ke iy'ngceku zakhe ukuba zilethe ukuphelela kwawo umthetho njengoba ufundwa ushiwo. Uma-ke sithi thina enkundleni yezepolitiki singabantu abafuna ukuthunywa ibandla, simele-ke ukuba sizocela isibusiso kulo ibandla. Mina-ke ngiyingane yenu la kwaZulu nalapha eNingizimu Afrika, abaningi bayazi baye bangibone ku-television nasemaphepheni nasey'ndaweni ey'ningi. Ngimangale kabi umusa, ukuzithoba nokufudumala esikuthole lapha ngoLwesithathu sifika. Ubaba inkosi yasebuhleni, besingakulindele. Kuyakhombisa impela ukuthi ukukholwa ngempela akuyona into abantu abaphikisana ngayo, yinto eyodwa, ukulunga kukaNkulunkulu. Sikubonile-ke lokhu kulunga encikweni yakhe esamukele ngakho. Nkosi yami, amabandla onke nokuhlukana kwawo ngibona sengazuthi nje ukubhimba kwethu emhlabeni uma sikhohlwa ukuthi konke sikwenzayo kuyikuphakamisa nokusekela ukuba siphile impilo yokulunga kukaNkulunkulu, okuhlonipha umthetho kaNkulunkulu nobuntu. Ubaba umholi, inkosi yasebuhleni, nabaphathi bonke bebandla, namakhosi ahloniphekile aseNdlunkulu, lebandla lonke lamaNazaretha elihle elisenza thina kakhulu lapha elizinze khona kwaZulu Natali sibe nokuziqhenya ngisho kufika abantu bevela emazweni amaningi ukuthi uma ukhuluma ngokuthi uJehova wakhe isizwe eziningi wazinika amasiko ahlukene, woza uzobona umgido okhombisa into evela enhlizweni kaJehova nekhombisa ukuthi izizwe zonke zibalulekile kuyena ngendlela efanayo. Uma umuntu ezobona amaNazaretha amahle, ayikho indlela yokuthi angagcini ngokwesaba nokubabaza ubuhle nobukhulu bukaJehova, umenzi wezinto zonke. Ngikhulekela-ke ukuba nathi sonke esifikayo esivakashayo la sifunde ntonye yokuthi ngempela ukukholwa yinto yokuba sifunde ukulunga nobuntu, sesabe uNkulunkulu ngendlela-ke zethu ezahlukene. Lokhu siyakugculisa, kodwa nje kithi amaNazaretha amahle nize nime njalo, ngoba thina abaphethe ezombuso kwezepolitiki siyadinga ukulizwa ibandla lingakhulumi ngokuhlebela, kodwa likhulume ngezwi elizwakalayo. Isikhathi sokutakula izwe lakithi laseNingizimu Afrika likhungethwe ingculaza ebhubhisayo, elikhungethwe ubugebengu obubi, elikhungethwe ukukhwabanisa emazingeni kahulumeni ngenxa yongathembeki, elikhungethwe ukuswela imisebenzi, elikhungethwe ubugebengu. Zonke lezi zinto zikhomba ukuba ibandla ake lingahlebeli manje, ake likhulume ngezwi elizwakalayo ukuthi lo esizokwazi ukuba simvotele yilo ozakusikhombisa ukuthi unokwesaba uNkulunkulu, ngoba isikhathi sikaJehova lesi. maNazaretha amahle, bafundisi abahloniphekileyo, namakhosi ahloniphekileyo, nebandla likaJehova elihloniphekileyo, iNational Democratic Convention, ukhozi olumnyama, igama lalo kuthiwa yiNADECO, olumele ukwesaba uNkulunkulu nobuntu, luyabonga kakhulu. Mina ngiyingceku yalo nomholi walo wesikhashana, ngithi uNkulunkulu animise njalo. Siyabonga. uNkulunkulu azababusise.
cela ukhuluma uManazarethe ayingcwele. Bantwana basezulwini ngizozama ukusheshisa ngoba isikhathi sesiphelile. Bantwana basezulwini ekseni ukhulume kakhulu.